Tonto Joselinda Veshisayo Nomisimos Tonto. Usagcina lithathile uhlangothi uKhuzani Mfowaphungose ngomshado noma ngomgcagco kaThibela. Kube ngalele phangamukele buyele emakhaya lapho ukutholela khona indaba ehamba phambili. Ngalesikhathi ngithole indaba zokuthi uKhuzani usegcina lithathile isayidi mayelana nomgano kaThibela ozobunga mhla ka-22 kuSeptember. Kuzokhumbula ngempela ukuthi abantu abaningi belokhu beyibuza ukuthi kuzokwenzakalani ngoba uKhuzani wakumemezela ngempela ukuthi ngomhla ka-17 kuze kuyophela inyanga uzobe uperforma ezweni laphesheya le e-Arabhu ephindeye nase-Melika. Abantu abaningi belokhu beyibuza ukuthi uzokwenza njani njengoba uThibela kuwumuntu wakubo kanti futhi umuntu akagida naye lapha eqembini lakhe uKhuzani. Usegcine eshilo ngempela uKhuzani ukuthi uzamile ukuxhumana noThibela ukuthi ahlehlise udwendwe, kodwa uThibela wangakuvuma lokho ngoba udwendwe mase liphumile idate lakhona ayekube isahlehla ngempela. Ngalowo mazwi lawo uvele kwaba sobala ngempela ukuthi uKhuzani uzohamba ayephesheya asale uThibela asinelwa ngomhla ka-22 kuSeptember. Buyele emakhaya ngabe kuthina uphalwa wakho ngokuthi uKhuzani uzobe engekho kulomshado noma umgano ozobuwenzeka le ezweni laseKandla. Buyele emakhaya izona indaba engithenga kuthathela zona esikhathi samanje ke hlangane ngokuzayo. Siyabonga.